Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Kube intokozo ke lapha nawe ingane zakwethu kunontanda kubuka owaziwa ngoMadlamini ngenkathi ke ahlangana negcokama elisha ke lapha nawe ingane zakwethu. Uhluleke ukuyibamba ke lapha wakhala inyembezi base behagana ke lapha nawe ingane zakwethu. Abantu abaningi ke bayijabulele ke le video ezungeze einkundleni xhumana ke lapha nawe ingane zakwethu lapho khona igcokama elisha ke lihage khona ke uMadlamini ke osematheni kulezi insuku. Kanti ke nalo ke igcokama elisha ke lapha nawe ingane zakwethu kube injabulo kakhulu ke bona uMadlamini ejabule ngalo lahlobo. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula ke sidibana lapha nawe comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenza okulungile ucela subscribe nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta i-video ngasichannel isiko. Sebetulile